abathenga ngegazi lakhe. Haleluya. Abathengela ukuthi baye ezulwini. Abathengelanga ukuthi bahlale nje emhlabeni ngendlela bona abathanda ngayo, kodwa bathengele ukuthi bayenze intando yakhe. Haleluya. Siyabonga entambama egameni likaJesu. Sibingelela abafundisi, omama, baba bonke egameni likaJesu, abo brother. Sibonga ukuhlangana. Amen. Nokho-ke isikhashana singabonani. Haleluya. Siyabonga ukuthi namhlanje uNkulunkulu usihlanganisile bese sesowethu kule nsuku. Namanje kumele ngabe silapha abasesowethu baye bacela bathi baya kwenye indawo bamema abantu abaningana bathi bayacela ukuthi sibe khona. Kwadinga ukuthi-ke sifike sowethu na Tuesday. Haleluya. Ukuthi nje-ke 3 consecutive days, amalanga bekade siya kuwe sowethu from Tuesday ne-Thursday yalast. Haleluya. Bese sowethu. So siyabonga ukuthi uNkulunkulu usizile sakwazi ukuhamba, saphinde sathola ithuba lokuhlangana. Siyabonga incebo kaNkulunkulu ebeyiqhuba umsebenzi singapha singekho. Haleluya. Siyabonga kakhulu ukuthi umsebenzi kaThixo uyaqhuba, uyahamba. Haleluya. Amen. Kunehlokonyana nje sike sathi kuyithinta masise sowethu. Sokuqala ngithi the building the walls of Jerusalem. Haleluya. Bekunesinye sehloko ebesiphethe ngale sowethu. Haleluya. Ya sathi ukuhighlighta kancane njengendaba ye end time noma ikhathi ze Sodom and Gomorrah plus nekhathi zikaNoah. Haleluya. Amen. Ngoba sikulezi ikhathi bazalwane, lesikhathi sikuso isikhathi esihamba sihambe thina siphinde singasa-understand ukuthi what time is it. Kodwa-ke zibhaliwe uma ufunda incwadi Zakariya, uma ufunda uZakariya 14 uyasitshela kakhulu ngale ikhathi. Haleluya. Ukuthi ikhathi zibe nabo Daniel. Isaya ukhona la akachaze khona uJesu, emchaza uJesu usezweni likamoya Israel kwelenyama, kodwa ngendlela bechaza ngakhona uJesu elikweli kamoya. Wamchaza kwangathi umbuka kulele lenyama kodwa wayengakafiki kwelenyama. Kwakusashoda iminyaka eminingi century ukuthi uJesu afike, kodwa wathi mayemchaza ngendlela ambona ngayo ezweni likamoya kwangazathi vele sewusenyameni. Haleluya. Eze emchaza ethi ngimbona enezelele sezimbili bethelwe kanye nazo. Uthi athi noDavid athi walinywa emhlane yakhe. Jesus. Wawungakubala ngisho amathambo wonke ayekuye. Haleluya. Ngendlela uJesu ashaywa ngayo noma alinywa ngayo, ukube kwawu just a normal human being, ngabe wafa engakafiki esiphambanweni. Haleluya. But for the sake yokuthi kwakumele ukuthi azayofika esiphambanweni, wafika esiphambanweni ngoba uNkulunkulu akabulawa umuntu okuthanda kwakhe. Haleluya. That is why wakwazi ukuhamba azayofika eCalvary. Khona laba ke bamthatha khona behamba kunewa ngale, bembophe ngama-chain bamlahlela lapha. Haleluya. Bacabanga bathi bafuna ukuqeda ngaye engakafiki eCalvary. Bathi mabemphosa laphana baphinde bakhumbula ukuthi kodwa funeke senqamlezweni, baphinde bamdonsa. Alikathi bemdonsa inyama yayisala. Haleluya. Ngoba kunama-rock la bemphosele khona, kunezo zonke izinto ongayicabanga ezingamlimaza. Bamdonse babuye naye ngama-chain. Bona bayajabula, bayacelebrate. Uyazi abantu bakulezi, abantu bomhlaba bafile. Babulala umuntu ungabindi abazalutho. Bavunyelwe la ugovernment ukuthi mbulaleni. Haleluya. Enzima into eyibhekene noJesu.
Amen. Siyabonga abazalwane igama likaJesu. Ake sithi nje ukuhlola ungabe ungiqalela lapha kuMatthew chapter 25 sike siyofunda ngifuna verse number 5 wakhona verse number 5 wakhona kodwa uzoqala ku number 1 kodwa ngifuna kakhulu verse number 5 bese siyohlola lapha verse number 10 Matthew chapter 25 ngifuna verse number 5 kodwa sizoqala ku verse number 1. Hallelujah. Umfanekiso wezintombi ezishumi. Verse number 1. Yes. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi ezishumi ezathatha izibani zazo. Umbuso wezulu uzofaniswa nezintombi ezingaki? Ezishumi. Zonke zilindele umuntu munye. Amen. Zilindele umyeni. Amen. Ziyishumi. Kufananisa umbuso weNkulunkulu. Amen. Ukuthi le ntombi ziyishumi. Kodwa kule ntombi eziyishumi kunokwehlukahlukana phakathi kwazo. Amen. Amen. Ziyishumi intombi. Kodwa la kule ntombi eziyishumi zahlukene, ayihambi indlela eyodwa kahle kahle. Amen. Ungathi wena uma uyibheka ihamba indlela eyodwa. Kodwa kahle kahle ayihambi indlela eyodwa. Hallelujah. Kodwa zingakhi zona? And futhi ziyishumi zilindele umyeni ongaka. Bakhona abazalwane. Amen. Intombi zingakhi abazalwane? Zilindele umyeni ongaka. Kodwa inkinga yazo ayihambi indlela. Uzobona indlela ukuthi ayihambi indlela eyodwa. Bakhona abazalwane. Amen. Kodwa zizonke la. Amen. Zilindele ini? Umyeni. Kodwa zona ziyishumi. Zilindele indoda la namhlanje umhlaba wonke ulindele indoda kodwa inkinga zihamba ngokwehlukana endleleni. Hallelujah. Oh. Intombi zingakubazalwane zilindele umyeni zihamba ndawonye zibuke. Ungaye umfundi uJohn chapter 3. Yes. Hallelujah. Amen. Zohlangabeza umyeni. Kusho ukuthi mayihlangabeza umyeni kudingeka isibani. Amen. Ngoba kuzokwenzeka kube mnyama endleleni. Hallelujah. So ukuzibe intombi zikwazi ukuhlangabeza umyeni mazibe ready for umyeni. Ziphathe izibani. Kepha ezihlanu kuzo zaziyizibulo. Zahlukana indlela manje. Hlukana kanjani kanti kuyohlangabeza umuntu oyedwa? Awukwase kuyahlukana manje. Kwase kuba khona intombi nazo zikhona kodwa enkonzweni. Kodwa ziyini la? Lithi iBhayibheli ziyini le intombi? Zibula. Uyabona mawuzokhonza uKristu ungabi intombi enjani la? Izula. Ngoba intombi ezizula ngeke ikwazi ukuhamba nomyeni. Amen. Amen. Yazi iBhayibheli libhlungu. Yazi iBhayibheli libhlungu. Libeka ngqo lithi intombi zazinjani? Yazibula. Khuluma ubani la? uJesu. Lo zolanda Ibandla. Amen. Amen. Uthi uJesu kuneyintombi kodwa ziyisiwula. Amen. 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 Ngoba makuthiwa izintombi ezirate ezithi ziyohlangabeza umyeni kusho ukuthi ziyazi kufanele iphatheni kahle kahle. But because of ignorant intombi eyiningi ikhona kodwa inkinga zi-ignorant. Hallelujah. Amen. Ngoba isuka iphatha ibani. Amen. Hallelujah. Amen. Ngabe ungaweli kulolu hlobo lolu. Amen. Ubizwa kuthiwa isiwula. Angisho ababuye esihlogweni bayanitshela kahle. Nabo brother bayanitshela. Ukuthi amadimoni ngalatshela umuntu athi uyisiwula. You fool. Phila emhlabeni uyisiwula ungena uNkulunkulu. Phila emhlabeni ungena uphethe isibani ungaphethe amafutha. Hallelujah. Azazi lento ukuthi isibani sivuthiswa ngamafutha. Uphethe isibani kodwa sinamafutha.
Hallelujah. Amen. Lithi ke ezisihlanu zaphatha ibandla. Yes, Jesus. Kodwa amafutha. Amen. Hallelujah. Amen. Funda bomso. Only God will save him. Lezi sihlanu zazihlakaniphile. Awuphendele phezulu futhi phinde. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula. Zenzani lezi ziwula? Lezi sihlanu zazihlakaniphile. Verse 3. Yes. Ukuba eziyiziwula zithatha izibalo. Zenzani lezi ziwula? Bese zenzani futhi? Kaziwaphathanga amafutha. Sineyintombi eziyisihlanu ezeziziwula. Jesus. Oh. Gcwele umhlaba wonke, zigcwele umhlaba wonke. Intombi eziyizinhlanu. Zithi ilindele umyeni kodwa iphethe amafutha. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Kodwa zizona zilindele umyeni kodwa amafutha Hey. singabi ibandla elikhonza uNkulunkulu Jesus. kodwa lingaphelele. Yeah. Singabi ibandla elikhonza uJesu lingaphethe amafutha. Hallelujah. Lamafutha yadingeka kusabusuku noma kusemini fanele ahlala khona. Akuthi ngasa kuthiwa hayi amafutha wasadingeka. Amen. Uthi uJesu hlalani elungile ngoba usuku nehora nasi. Amen. Hallelujah. Amen. Zaphatha ilezi zigcwele ikhona intombi ikhona ezinye zakhona ziyashumayela futhi ishumayela kamnandi. Ma message wakhona abekwa uyawezwa na ukuthi message. Imlayezo yakhona mabezishumayela kuba imessage kuqala kube ne heading kube njalo kube ne body kube ine audio zakhona kodwa inkinga amafutha weka amafutha ngisho moya ingcwele. Amen. Bandla likaKristu liyamdinga umoya ingcwele. Alizukwazi umoya ukuhamba umoya ingcwele ngeke. Amen. Hallelujah. Amen. Phethe ibani kodwa amafutha wekho. Hayi zigcwele emabandleni. Zigcwele intombi emabandleni. Ziphethe ibani kuphela. Isibani sivuthiswa ngamafutha. Fanele bayazi lento ukuthi isibani namafutha izinto ezihamba together. Angikwazi ukuseparate isibani namafutha. Amen. Amen. Kanti izwi kaJesu sisi isibani endleleni. Kanti umoya ingcwele akasiwa amafutha endleleni. Ungahlukanisa kanjani lezi zinto? Angisho kusho yena uthi isibani izwi lakhe liyisibani. Oh amen. Kanti amafutha hallelujah. Amen. Jesus. Moya ingcwele yamdinga. Amen. Awufunda uLuka 24 verse 45. Jesus. Luka 24 verse 45. My God. Lokho sithi ukuzibonakalisa kukaJesu kubafundi bakhe. Olifa. Kona wasevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Wenzani la uJesu? Wayesevula ingqondo yabo. Uyabona ukuthi ona lo ngibehamba noJesu bengakavuleki ingqondo. Khona amakholwa agcwele umhlaba ayashumayela kodwa ingqondo ayika. Manje bagcwele amabhayibheli school babuye amabhayibheli bafundile. Kodwa ingqondo ayikavuleki. Ngoba ingqondo idinga uJesu ayivuke. Hallelujah. Hallelujah. Uthi khona wavula ingqondo yakhe yabo ukuze baqonde imibhalo. Amen. Into yokuqala yakholwa ukuthi imibhalo fanele uyi-understand. Amen. You must understand the scripture through the Holy Spirit. Kungabi knowledge yakho. Understand because umoya ingcwele is there to open our mind to understand the scripture. Not to ukumelana the scripture but ukushumayela njengoba sinjalo. Amen.
Hallelujah. Amen. Hey, ungaya lapha kuPetro. Buya lapha kuPetro. Chapter number 3. John chapter number 3. First John. Siyabuyela lapha. Asikakakhuluma. Siyabuyela lapha entombi. Sifuna ukuyezulini la. So ibandla manje ezulwini kufuneka liqale lilungiswe. Hallelujah. uJesu ukhuluma many times wathi be ready. Amen. Because I'm coming. Amen. You don't know the hour. You don't know even usuku azobuya ngalo. But you must be ready. Amen. Ikholwa fanele libe ready, libe nesibani, liphinde libe namafutha. Amen. Hallelujah. Amen. Ayangicaka amakholwa lesisikhathi. Ayiphethe ibani. Futhi aqhosha ngazi ibani. Hallelujah. Amen. Kodwa inkinga amafutha. Ngoba lezi zinto kufuneka zehlukane. Sibani namafutha zehlukane kufana nemoto. Imoto ukuze ihambe ihamba ngepetrol idinga upetrol. Hallelujah. Amen. So meaning that you cannot separate imoto from petrol. Because petrol imoto iyadinga upetrol. Amen. Hallelujah. Amen. Mayifuna ukuhamba imoto fanele ibe nopetrol. Ibandla elihamba fanele libe nomoya engcwele. Ibandla elihamba fanele libe nesibani bese liba namafutha. Isibane sokukhanyisa indlela. Hallelujah. Kodwa amafutha azokunika strength endleleni amandla okuhamba. Bakathi bekushaya bekustone they stone you to death. But umoya engcwele because it's on your side. Ungezwa ngisho bekushaya. Uma ngalibona igazi la ukuthi bathi ngamanzi la ihlala. Because ugcwele ini umoya engcwele. Bandla ligcwele umoya engcwele. Bandla wasingagcwele umoya engcwele sathana noma ngafika ukuthi la ufika umngena ame abuka ajika abheka abona akekho engangena kuye. Ngoba lo bonke bagcwele umoya engcwele. Amen. Kodwa once wathola one opening uyangena ebandleni. Hallelujah. Alishaye ibandla life kusala igama ukuthi bekuyibandla. Liphenduke libe kube se stadium la kusegigini la. Hallelujah. Kube se tavern la. Mangikhuluma ngokuwa kwebandla, angikhulumi ngokuwa ukuthi liyaphela lihambe. Baba khona. Kodwa bemkhonza in the absence of God. Amen. But babe worship benza yonke into in the absence of the Holy Spirit. Amen. Because ibandla amabandla namhlanje ayamkhipha out umoya engcwele. Amen. Asuka aphathe ibani angaphathe amafutha. Jesus. Hey. Hallelujah. Amen. Riyazamaya runariye Jerusalema. Riyazamaya runariye Jerusalema. Jerusalema. Hallelujah. Amen. Awufundele bamswethu. Ufuna number 2, ufuna number 2 akhona. Uphawu lwabantwana bakaNkulunkulu. Thawuphawula la. Lwabantwana bakaNkulunkulu. Uyalidinga uphawu likaMngcwele. Amen. Uyalidinga uphawu lokuba uthiwa uphawu lukaNkulunkulu ebantwaneni bakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Wherever la ukhona fanele ube nomoya oyingcwele. Hallelujah. In the absence of the church fanele la ukhona umoya oyingcwele uyokhuza umuntu, uyofundisa umuntu. Amen. Uyokudirector wherever la uhamba khona. Amen. Hallelujah. Amen. Uyokufundisa ukuthandaza, uyokuvusa ebusuku ukuthandaza esathandaza manje. Uyokufundisa iBhayibheli uunderstand. Amen. Umoya engcwele. Amen. Phawu labantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hayi akabonakala esisoba yikho. Amen. Manje safana nasasa izintombi ezishumi sonke. Amen. Hallelujah. Noma sikhuluma ilanga ngisho kuzwakalayo ukuthi cha singabantwana bakaNkulunkulu sonke kodwa once wabonakala yena. Jesus. Umehluko nje ukurapture. I-rapture izobe iyisefo. Esisefo ukuthi besimkhonza ngokweqiniso. Or besimkhonza pretendency. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ibandla, ufuna sonke siyezulwini. That's why this end time ukhuluma no matter what akanandaba akanceke lutho uNkulunkulu usebenzisa a useless thing. Athatha abantu abangaziwa basebenzise kuvakeli lakhe. Amen. Ngoba uprepare umakoti wakhe. Amen. Hallelujah. The time for the rapture is long overdue. Amen. Amkhumbula uThixo basi. Abantu amkhumbula umbatha. Abantu abakhuluma ngerapture lapho.
early ngama 2000 abanye before 2000 ngama 90s bekhuluma nge-rapture bethi rapture is coming. Most of them babeyikhomba ku 2015. Most of them mawungaya ku 2000 uzomuswa ekhuluma ukuthi umntwana uJesu amtshengisa yena wathi lo mntwana lona ozelwe ngo 2000 wathi inwele zakhe i-rapture izokwenzeka zizobe zila emtshengisa ngeinwele engamtshela isikhathi ethi inwele zalowo mntwana izobe zila etshela uChub Thomas nabo Mary Kay Baxter. Hallelujah. Ebatshela about the rapture which is around 2015. Now siphila ku grace. Le abantu bayishumayela opposite. Shumayela grace but bayishumayela opposite. Hallelujah. Hey. So bekufika abanye bayasho ukuthi hayi uJesu iphostponile rapture. Postponele ukuthi ibandla lakhe alikho ready. Yena uready ukuthatha but lona alikho ready. Because ibandla liphethe ibani aliphethe amafutha. Amen. Funda manje. Number 1. Yes. Bekani uthando olungaka asinike lona ubaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo ngalokho izwe alisazi ukuba alimazanga yena. Izwe alisazi thando olungaka asinike lona ubaba lokuthi sibize ukuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Bese athi futhi siyibo. Athi inkinga nje izwe alisazi. Hallelujah. Ngoba naye lingamazanga. Hallelujah. Akwazeke ukuthi malimazile yena lingamazanga yena bese wena liyakwazi izwe. Fanele always izwe liku opposite. Ngoba limazi umnqumbi okubizile. Hallelujah. Ngoba izwe limazi. Manje ingakho athi lana thando lungaka. Sinike uthi izwe linjani alisazi. Kodwa sikhona emhlabeni. Noma sikhuluma ngathi sikhuluma izinto engenangqondo. Kodwa sikhona la. Awu hallelujah. Bazobona after rapture sekusuka ibandla ukuthi kuyoba i-disaster enjani emhlabeni. Awu hallelujah. Ukuthi abantu babe befisa ukufa ukubaleke nokufa. Hey, angifisa ukuba li 3.5 years i-rapture. Kodwa kuyoba ingazathi 1000 years. I-rapture is 3.5. But ngesikhathi se-rapture se-great tribulation kuyoba ingazathi i-15,000 years. Ngoba abantu babe befisa ukufa bangafi. Ayikho into ezobe isenzeka emhlabeni emnandi after i-rapture. Because i-rapture, once i-rapture it happens, the anger of God is coming down. Amen. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Nathi vese ngizekulo. Akukabonakali esiyoba yikho. Oh, amen. Amen. Hayi akabonakali manje sashumayela manje sonke. Amen. Hallelujah. Amen. Esouth bayashumayela, north by east, all over the world bayashumayela akabonakali esiyoba yikho. Amen. Akabonakali. But once i-rapture yenzeka ila kuyobonakala ngempela kade bekhonza uNkulunkulu. Yeah. Futhi akade beyimisela ukuhamba noNkulunkulu ngokweqiniso. Amen. Hallelujah. Amen. Thikumpostoli qhubeka uziveze uthembekile isisebenzi esihle esiqondisa kahle izwi kaNkulunkulu ekhuluma noTimothy. Amen. Funda ke Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Siyakumbona njengokuba enjalo. Kwamanje akabonakali esiyoba yikho. Kodwa mhlazana wathi manya. Are you ready for i-rapture? Yes. Mangathi uyalithatha manje, are you ready? Are you sure you will make it? Because if you can miss the rapture, you cannot miss heaven. Oh. Angisho that's why uJesu ebhizi prepare ubhizi upostpone isikhathi. Kancane ngani uyapostpone. Upostpone ukuthi hey labantu laba wazi ba ngabaluza. Ngibaluze for good. Ngeke baphinde bafike ezweni.
once ibandla laphakama angeke bafike abazalwane zonke. Ngathi mina ngisesemsebenzini bengihlala ngithola always ngithola if ngiyaphupha about the rapture. Ngiphupha ngisemsebenzini. Ngiphupha ngiyaphakama. Mangifika lapha ngibuyela phansi. Angihlupha always lamaphupho ukuthi why always ngiphupha ngiphakama ngibuyela phansi. Njalo ngiyaphakama kodwa ngiphinde ngibuyela phansi. Ngiyazibuza ukuthi why? I-answer bengayithola. Ngithe ngaba full time minister kuphindanga iphupha leyo. Amen. Angisho bekangitshengisa ukuthi ukuthanda kwakho izinto zezwe ngikubizile kudala ubaleka. Hallelujah. Ngoba vele kudala ngibaleka. I know ukuthi kubalekile ku-minister many times. Ngibhezi ngifihla ngabafundisi. Ngibhezi ngifihla ngabafundisi. Kodwa ngiyazi ukuthi ngiphethe into. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ukuthi futhi bengabahluphi. Abafundisi bengikhona bengisubmita abantu bengabahluphi mina. Bengidlalela kithi lethu. Hallelujah. Njalo nje mabeshumayela ngijabule ke bashumayela bayishumayela kahle. Right. Kodwa mase kuphambana. Jesus. Ukubona sengasekho kulelo bantu. Ngoba sekenza siyaphambana. Phinde ngiyosubmita komunye futhi nakhona ngihlala. Angifundi calling ye full time ministry. Yebe ngibaleka. Amen. Hallelujah. Asibuya chapter number. Lithi ke Bible lana lapha kumethi. Buyela kumethi. Lithi bathandekayo manje singabantwana bakaNkulunkulu. Kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye. Amen. Akisho lithi Bible be holy because I'm holy. Amen. Our God is holy. Amen. We need also to be holy. Amen. We need to be like him. Amen. Hallelujah. Amen. Because it's the one who called us. Amen. Amen. Elinye verse elingichazayo sike sanifunda lithi anisibobeni. Angichazele lapha bese. Amen. Lithi siyithempeli kaNkulunkulu, ithempeli kaMoya Ngcwele. Amen. Umoya Ngcwele uhlala kithi. And uNkulunkulu unxusa ngathi. Hallelujah. So ke thina fanele sifane naye esezulwini. Amen. Nezwi lakhe. Amen. Oh amen. Ngale nkathi ufunda izwi lakhe, hallelujah, ulithanda, ulidla, bese uyalenza, sewufana naye. Amen. Awu compromise lutho. Yes. Mayethi no. Mayethi yes nakuwe. Akwenzeka ukuthi uJesu yes uthi wena no. Amen. Hallelujah. Ngoba into ayibhalile uyibhalele for wena, ukulungisa wena, iBhayibheli lizele wena. Amen. Yes. iBhayibheli lizele umzalwane. Amen. Lizele amakholwa. Amen. Lizele abantwana bakaNkulunkulu. Lizolungisa bona ukuthi bahambe ngobungcwele noNkulunkulu wabo. Asibi ngcwele phele ebandleni futhi asibi ngcwele phele ezindlini kodwa siba ngcwele wherever we go. Hallelujah. Amen. Usamoni khamba umuntu ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. Masathanda istabona ukuthi ayisekafikile lo muntu osidinayo. Amen. Yawazi ukuthi ngeloship ngongele moto. Yes. Uthunyathela nje mona athi khona lo muntu esiqakile le aphume ngale. Ahambe. Baleka wena. Ugcwele uNkulunkulu. Phila holy. Amen. I'll compromise the standard of holiness. Amen. Because why? Uphethe isibane kanye namafutha. Amen. Yabona uma uphethe zombili. Hallelujah. Uqedile. Amen. Amen. Ngoba ivangeli lizele lokuthi masikuphathe konke lokho asiyale ngakho. Amen. Amen. Yes. Mawuphethe isibani yazi ukuthi isibani sidinga amafutha. Amen. Ungabe ikhona eliphethe isibani kodwa likhohlwa ukuthi namafutha ayadingeka. I-oil. Hallelujah. Funda. Verse 1:4. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Uyabona ezihlakaniphileyo ziphethe konke. Amen. Kodwa ikhona ezinye ayiphethe konke. Ziphethe lokho okuthandwa yizo kuphela. Okunye zikiyekile zathi akunasidingo lokho. Khona amakhola compromiseayo la endleleni.
Hallelujah. Amen. Athi ezinye izinto evangelini azinasidingo. Amen. Azidingeke endleleni yokukholwa. Amen. Bese bayayishiya. Kanti zizodingeka makufika umyeni. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Iphethe zonke iphethe. Kodwa ezinye ayiphethe amafutha. Ziphethe izibani. Phinda mfuna ufunde igama likaJesu. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Umyeni esalibele zozela zonke. Umyeni enjani babumthweni? Salibele. Awuboni ukuthi isikhathi sokuyini ukulibala kwamyeni lesesikuso. Lesikhathi ekuthiwa igrace ilesesikiso sokulibala komyeni. iBhayibheli lithi la umyeni esalibele zozela. Yes. Ngoba silana nje kukhona abozelayo balele. Abafuna ukuphatha amafutha nezibani. Zozela zalala. Myeni esalibele. Bathi hayi akeze, hayi dala the uyabuya. Abanye sebeze babuyela etshwaleni bawuphuza strong. Jesus. Banye babuyela ezintweni ezinyathisa igazi. Bathi dala kuthi uyabuya. Umyeni esalibele. Zozela zalala zonke. Akushiwo la ukuthi kulele ezinye zavuka. Hayi, thiwa zalala zonke. Ngamanye amazwi intombi eyilindele umne zonke ilele. Nalezi eziphethe amafutha ashodayo zilele nazo. Nalezi eziphethe zilele. Kunomani ukuthi hayi simlindele umyeni. Hey. Hallelujah. Amen. Praise God. Jesus. Hey. Wathi angiyikhulume le. Asikhona ukuthi angiyikhulume. Kulu. Manje iphinde ngishaya ngisho kunanemvido la bayithanda bayifake. Uzoyi-editha le. Yeke. Buzo ukuthi uzoyi-editha na. Hallelujah. Amen. Mfundisi, lithi iBhayibheli la zingakhi intombi Zishenu. ziphethe ini? Izibani. Ezinye iphethe nani? Kodwa manje kuthe umyeni esalibele. Zalala. Hey. Uyabona khona ezithi uthi mazizwa ukuthi i-rapture kudala kumele kuyenzeke. Bathi hayi. Ziyozela intombi zenza. Zalala. Umyeni esenje esalibele. Zozela. Qaphela ungabe umakoti olala engaphethe amafutha. Yeah. Ngaloko uthi uvuma ukulala, uvuma ubuthongo bukubambe, uphethe isibani sodwa. Hallelujah. Make sure ukuthi into edinga umyeni endleleni uyiphethe. Ungalali nabaphethe konke ungaphethe konke. Ngoba khona zozela zalala zingaphethe konke. Ziphethe okunye aziphethe. Kanti kuzodingeka endleleni. Hey. Hallelujah. Myeni esalibele. Nasi isikhathi esikuso. Isikhathi lapho umyeni esalibele. Amen. Zozela zalala. Kwanala nengalungisanga ukwehlangabeza umyeni. Kodwa nazo zilele kanye nezilungisile. Hayi uzoyizwa mase kufika la kusethi umyeni sekayafika manje. Sikhathi umyeni esalibele. Hayi umyeni ngani kathi udeleke uthi hayi ake ngithi ukudeleka kancane manje. Umakoti akakayolungisa ingubo manje la inama sport. Hallelujah. Uthi umyeni ake ngithi ukulinda kancane. Ulungisela angisho na uyasho musu Jesu uthumela abantu. Kuba ngongalazi izinto liya-interpretwa. Li-interpretwa umoya ingcwele. Izwi. Umyeni esenjeni esalibele. Ukuyilibala kamyeni lokho esikuko. Lokho esikuko ilo myeni libeleko. Ngabo, hayi ukuthi ulibele ngoba ukhohle uthi ake ngidileye kancane ngithi umakoti mhlambe uyayibuka uma ibheka ngisho ibhekezweni likamoya ingubo kamakoti. Mhlambe ingubo kamakoti ayikakabi right yazi. Mhlambe ngizothola kule sport engubeni kamakoti. Awuthi ngimnika isikhathi athi ukuyilungisa. Isikhathi sokulungisa kwamakoti. Hallelujah. Makoti zothi yafika umyeni engajabula ethi uye lo ngemthathi enze umlando. Uye lo ngemzomlando. Hey. Abe disappointed mina.
So that's why amnika enough time. Athi Nkosi, isikhathi sona ngisenaso. Kufanele ngiyomlanda. I-agreement yethu ukuthi nge-Friday ifanele ngimlanda umakoti. Bese siyoshada nomakoti. Kodwa manje inkinga kamakoti ngiyambona ukuthi akakabi ready. Hayi, engithumele nithi abakhaphi. Bahamba abanye bayobheka umakoti ukuthi bazobuyisa i-report ukuthi hey man umakoti sasemtshenile ukuthi akalungiselana la, alungiselana la. Abanye abafuna umakoti bathi hayi mina ngiright. Yami ingubo ibuye edakini. Kanti ibuye edakini ingcolile. Ngayibona ingubo yami ngeze edakini edakini kodwa ibuye ingcolile. Hallelujah. Hallelujah. Bayini iBhayibheli umyeni salibele zozela zala. Kanti bekasisikhathi sokulala. Fundisi. Bekuyisikhathi sokuthi umakoti ayilungise ayihlole enze purification enze introspection ahlole ukuthi ngoba umyeni mayefika yini azoyithola ingekho right kini. Amen. Amen. Khona abazalwane. Umakoti ngoba umyeni ngoba edelay ukuthi umakoti akalungise. Akacorrect wonke ama mistakes. Otherwise umshado ngeke uqhubeke. Hallelujah. Mina salibele zozela zalala zonke. Kwalala ziready ukumitha umyeni. Kwalala nezingekho ready ukuyahlangabeza umyeni. Siyacela kunesikhathi esikuso ungathi umakoti wonke emhlabeni angalunga. Aphathe amafutha, aphathe izibani, aphathe the original. Hallelujah. Lezi idingeke endleleni. Hallelujah. Mozelulale kanti amafutha awaphethe. Khona zilele amafutha kodwa azwaphethe. Hallelujah. Amafutha ukuba ngcwele kule mvakeli. Amen. Hey, awufunde sithethe lapha. Sizohamba siyofethelela lapha. Kameni kaJesu. Funda mzweni. Umyeni esalibele zozela zonke zalala, kepha phakathi kobusuku wamenyezwa ukuthi nangu umyeni. Phumani niye kumhlangabeza. Yes. 7. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Eziziwula zasezithi kwezihlakaniphileyo sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Izibani ziyacima. Ibandla namhlanje liphethe ibandla ayicimayo. Awayiboni ziyabayiphethe zona ziyacima. Hallelujah. Bayiphethe ibani kodwa ziyacima. Banikiwe isikhathi baze banikezwe ne-grace period. Ukuthi bangaphatha bangalungisa. Zibani ziyacima. Ungabe ikhona eliphethe izibane esizocima endlini. Masithi sehla ngabe zimningi ngitholakala isibane siyacima. Hallelujah. Maye ngekho umoya engcwele isibane sizocima. Hallelujah. Uyamdinga umoya engcwele. Ungumnini walendlela. Uyasifundisa lendlela ukuthi ihanjwe njani. Asihambi ngokwethu ukuhlakanipha. Hallelujah. Asihambi ngemfundo lendlela. Ihanjwa ngokukholwa lendlela. Indlela yokukholwa lena. Hallelujah. Ihanjwa ngokukholwa lendlela. Ayihanjwa ngokuthanda komuntu. Hallelujah. Sabiza uNkulunkulu sasingafunda sasinazo uthengo ngabashumayeli. Kodwa wasibiza ngoba ufuna lendlela sihambe ngokwakhe indlela yakhe hayi yethu. Singanciki kokwethu ukuhlakanipha. Hallelujah. 23 wa Proverbs uthi thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Hallelujah. Lendlela yokukholwa lena. Lendlela ihanjwa ngokukholwa. Ihamba depend kumoya ingcwele. If uyikholwa you must depend to the Holy Spirit. Ngoba huyu umnini walendlela. Isibani mayingekho mayingcwele siyacima. Sicima bephethe amabhayibheli amakhulu bayishumayela kodwa siyacima. Hallelujah. Uyamdinga umoya engcwele. Uyamdinga umoya engcwele. Uyamdinga umoya engcwele.
Uyakudinga ukuhamba nomoya oyingcwele kulendlela. Ngoba uma ungahambi nomoya oyingcwele ufuna ube umfazi oyisiwula. Ufuna ube amantombazane ayiziwula. Uphathe isibani kodwa umoya oyingcwele ngekho. Uphathe isibani kodwa amafutha endlela engekho. Haleluya. Lithi zathi mayivuka sithi ziyamhlangabeza umyeni. Kwazonke lamamanyezo kuthiwa nangu umyeni. Zavuka. Zabasa zalayitha izibani. Ala nombe behamba nendlela. Ala nombe bewashipa la. Ala nombe kuthandazwa la. Ala nombe kube kushinyayelwa la. Kanti kushumayela abantu nabo amafutha banawo. Haleluya. Bayashumayela baphethe ibani zodwa. Ibani ziyabakhohlisa ukuthi bazohamba nomakona nomyeni. Kanti kudingeka amafutha esibanini. Uyamdinga umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyamdinga. Uye umnini walendlela. Haleluya. Uyamdinga umoya oyingcwele. Hayi, ungadepend ngoba that's what there was a reason why Jesu awakhuphukela ezulwini. Mayefika ezulwini athi ngizocela baba ehlisa umoya oyingcwele. Uyamdinga umoya oyingcwele. Akakwazi ukuhamba kule ndlela umoya oyingcwele ngekho. Uzolahleka uphethe iBhayibheli namavesi amakhulu. Haleluya. Kodwa uzolahleka ngoba umoya oyingcwele ngekho. Uyamdinga umoya oyingcwele. Haleluya. Umpostoli Paul kuchapter 19 uthola abantu abakade beshumayela uyababuza ukuthi nami amukela umoya oyingcwele mhlazana ngikholwayo na. Haleluya. Uthi nami amukela chapter 19 Acts chapter 19. Yes. Uverse number 5 akhona. Kodwa mawuqala eqala uyabuza ukuthi nami amukela umoya oyingcwele mhlazana ngikholwayo na. Haleluya. Bathi sizonga nokuzwa ngomoya oyingcwele. Kodwa bayashumayela. Beshumayela bengenamoya oyingcwele. Abafundisi banamhlanje bayashumayela abanama ngcwele. That is why bayothwala bagijima bayenyokeni. Haleluya. Bayilethe babandleni bayokhuphela ngoba abanawo umoya oyingcwele. Uyamdinga umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uye umnini walendlela esihambayo. Haleluya. Uyamdinga umoya oyingcwele. Funda msweli siqede. Ezizuko besinayo kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi cha funa angasaneli thina na. Wena kuphi namhlanje? Ngabe wena kuziphi into? Ngabe wena kuziphi kwezishu? Khona ihlakaniphile? Khona ezisiwo. Wena kuziphi? Hayi zonke zikhona ebandleni. Amen. Kodwa kuya ngawe ukuthi ukhethe kanjani. Kuya ngawe futhi ukuthi uhamba kanjani. Haleluya. Amen. Zithi ke manje lesisekulate. Zikunikiwe ithuba lokulungisa ayilungisanga. Amen. Zayishaya zaba ignorance for everything. Azange ilungisa kusesekhona isikhathi. Amen. Kodwa manje mayifika la zithi sincedeni ibani zethu ziyacima. Yes. Uyamdinga umoya oyingcwele. Amen. Umoya oyingcwele uyamdinga. Amen. Hayi umoya oyingcwele i-relationship yakho noNkulunkulu. You build up this relationship between you and God. Yinto individuality le. Akusinto abantu bonke. Uwedwa sewune altar lakhe endlini kwakho. Unekhona lakho lokubiza khona umoya oyingcwele no matter what ngiyakudinga. Haleluya. Ayizumbuza ukuthi uma lehamba ibandla mina ngizohamba na. Uphinde umbuze leyo ukuthi umoya oyingcwele igama lami lilotshiwe na ekhaya. Moya oyingcwele ngibonisa amaphutha wami. Ngibonisa into ezokwenza ukuthi ngafika ekhaya. Ngibonisa into ezokwenza ukuthi ngibe left behind nge-rapture. Uyamdinga umoya oyingcwele. Uyamdinga umoya oyingcwele. Akisho uJesu umamukele. Umamukele sifake. But umoya oyingcwele uyamdinga. Amen. Umoya oyingcwele ulethe ukuzoprepare ibandla ukuthi manje sekukhuphukele ezulwini likhuphuke naye. Amen. Uye wazi direction yokusuka la ukuthi how many kilometers mase kukhuphukela phezulu. Uyamdinga. Ungaphili ungenawo umoya oyingcwele. Ungakhonza uNkulunkulu umoya oyingcwele ungamuzwa. Mama uhleze ebandleni la ekhaya lithi la. Mangaba umuzi umoya oyingcwele uyeza uthi awumuzi. Ngicela ukuthi umoya oyingcwele kwenzekane wayingakuzwa. Amen. Amen.
uyamdinga umoya ongcwele. Ngumnini walendlela esihamba. Amen. Umoya ongcwele mayekhona kuwe awucompromise ngezwi lakhe. Amen. Bamseni unamba 19 angazi ukuthi sazofika na kuwe. Uqedile ufunde umsebenzi. Qedile lapho. Zisaya kuthenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa emnyango. Kwavalwa kuphi? Emnyango. Ngoba zazilu yilezi ezithi mayikhuzwa ziyakhuzeka. Lezi ezithi mayiboniswa endleleni ukuthi lokhu kuyisono ziyashiya azibuzi. Compromise. Amen. Yabona lezi eziyongena nomyeni yilezi ukuthi iBhayibheli malithi kuyisono lokhu. Yes. Uyasibaleka ngenyawo zonke. Amen. Akalindi tomorrow lo. Hey. Baba. Yabona lo mayikhuzwa lo. Amen. Lezi eziyisihlalo elithi iBhayibheli zayihlakaniphile. Noma ngabe ukhulume ngani ziyaye as long as ezwini ziyaye. Testify. Ngathi last bakhumbula abazalwane ngathi i-cold drink ngicela ukukhuluma lokufuna bayizwa angishiya lapha ufuna abawuze i-cold drink nakho konke ukudla okuthiwa asikudli manje. Amen. Ngicela ukuyichaza Amen. le ngicela kwenzani Ukuchaza. yonke into ephume kuprofesi whether ubani okhulume ngeprofesi ukuthi uNkulunkulu uthi lokho akusadlile ningakudli nalokhu ningakudli nalokhu ningakudli bese kuba khona lezi eziziwule eziquestiona lokho. Ngingabasiza. Amen. For the past 10 years or for the past 15 years or for the past 30 years besikudla beku-right bekunoma. Amen. Isitha besingakaphakamisa izinga lokungcolisa izinto. Amen. Kodwa bezingcolile. Amen. But this time around because it comes a grace. La isitha sifuna naso ukuwina abaningi. Amen. That's why ke sekumele sesiphakamisa izinga lokuthi singcolise ngisho amanzi owaphuza kuThepha. Amen. Akusesi normal time le yokudla noma kanjani noma yini uthi hayi bengidla ngikhule ngidla le. No, sekuyisikhathi esibi la isitha singcolise yonke into. Lapha ku chapter 9 ku chapter 18 verse 25 kuLevi sifunde ngifunda ngabomu ngoba ngisho bakhona ama expecters of mayezwe lo mlayizo bese ayo correct. Amen. Kodwa akasifunde ngoba isezwini nje. Hallelujah. Levi chapter 18 umfunde verse 25. Leviticus 18 verse 25. Yes. Izwe lingcolile. Izwe linjani bazalwane? Ngcolile. Uyazi ungathi ukhululeka kulezwe lingcolile. Maye uNkulunkulu kungcolizwe wena uyakhululeka. Hallelujah. More especially uNkulunkulu mayese keep prophecy wathi ukuthi nokuthi ningakudli. Ngoba izwe vele kudala la ngco. Funda iBhayibheli. Izwe lingcolile ngalokho ngahambela ububi balo. Kwahamba uNkulunkulu wahambela ububi bezwe. Izwe lingcolile walishiya izwe lakhe ngoba lingcolile. Funda. Izwe lahlanza abantu balo. Gcinani izimiso zami nezahlulelo zami ningenzi nesisodwa salezo zinengiso noma okuzalwa ekhaya noma umfokazi ogogobeleyo phakathi kwenu. Amen. Izwe linjani bazalwane? Ngcolile. Manje ikhona into oyikholwa ongayidla freely kulelizwe. Especially sekakhipha ama-prophets uJesu wathi lokhu nalokhu ngcolile utshela abantwana bami bangakudli. Tshela abantwana bami bangathathi lokhu, tshela abantwana bami bangathathi lokhu. Abanye bahlaba ivaccine sibatshele. Bangayihlaba bafa abanye babakriphula abanye bagula namhlanje. Ngoba izwe linjani bazalwane? Ngcolile. Likwenzela yini lento le? Ivaccine lithi liyokusindisa kanti liyokubulala. Uphethwe kabanthakathi. Ababulala.
kodwa bathi bakuphethe wena kanti bayakubulala. Izwe lingcolile. Manje uthi uNkulunkulu ngahambela ububi balo. Laselikhipha lihlanza abantu balo. Kunabantu baleli lizwe. Ukube bekunesikhathi bekuzothi ungifondele 58. Psalms 58 miye. Lithi likhuluma ngokuthi khona abantu ababi, lithi abantu ababi baduka kwasesiswini sikanina. La emhlabeni khona abantu ongabashumayeza ungazincama ebaphela. Ngoba baduka kuphi? Kwasesiswini sikanina. Yilabo bantu kwiBhayibheli lithi izwe lahlanza abantu babo. Hallelujah. Amen. Ya izwe lingcolile. Ngicela siqedela lapha kwamsweni. Chapter number 1. Chapter 20 khona lapho kuleni. Yes, chapter 22. Look at verse number 32. Verse 32 isihloko sithi imithetho yemihlatshelo. Verse 32 ningahlambalazi igama lami elingcwele. Yes. Kepha ngiyakunceliswa phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli. Umsebenzi webandla likaKristu ukungcwelisa igama likaNkulunkulu ngamazwi ukuphila ngobungcwele kwebandla likaKristu. Amen. Baphakamisa igama likaNkulunkulu. Ngale nkathi uphila holy wena uphakamisa uNkulunkulu. Amen. Uyamdumisa. Mawuphila ngcwele kuyo yonke umhlaba ongekho ngcwele uphakamisa igama likaNkulunkulu. uJehova ezulwini uyajabula nawe uwedwa ngokuthi wena uphila holy emhlabeni ongekho holy. Hallelujah. Amen. My God. Chapter number 20 umfundele verse number 26 wakhona. Live 26 20 verse 26. Niyakuba ngcwele kimi ukuba mina Jehova ngingcwele. Niyakuba njani? Niyakuba ngcwele kimi ngoba mina Jehova nginjani? Uyanizwa ibandla fanele likhuphuke ezulwini fanele njani? Amen. Yilo ke leli intombi ehlakaniphile. Hallelujah. Ezaphatha amafutha zaphatha izibane namafutha ezihlakaniphile ezingcwele eziphungela imnandi uNkulunkulu lwena ukuba ngcwele uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Phinda kuseni. Phinda. Verse 26. Yes. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Phinda. Amen. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Uyabona ukuthi ibandla lihlukanisiwe? Amen. Ukhishwe ezweni wena. Amen. Wakhishela ukuthi uphile ngobungcwele. Uyakuhlukanisa nabezizwe uNkulunkulu. Angisho benikhuluma nje ulanguage efanayo. Benenza into ethandayo nabantu abangakhona. Kodwa uNkulunkulu uthi unehlukanisile nawo ukuze nibe ngcwele njengaye. Umsebenzi webhazolo sirepresent uNkulunkulu sibe ngcwele la egameni kaJesu Kristu. Siyabonga. Amen. Amen. Bamsweni. Jehova